Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla yomsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi. Khumbula impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Siyabingelela Babu Dokotela baba isizwe bawujabulile umfana omhleje ekhehlela umlungu umzulu abancekezi. Asibonga kakhulu isupport enisinika yona, your comments that are building up the channel. Namhlanje sishuthela edark room sise studio number 1. Wow, kuyashisa eThekwini. I wish you were here. Siyabonga. Yes, Ithegu is blistering hot. We say joy, peace, grace and mercy be upon you bantwana besilo. Nina bakaphunga nomageba. Awu madoda, ingane zikamthaniya. Babu Dokotela, ngifika khuluma indaba enkulu namhlanje. Izingcabo Uzifele. Uzifele. Oh kwasuka embongolweni zashona intuli. Yeah, kodwa Dokotela, asiyithathe leyo sibeke ethala sicine ngayo. Kwathiwa emshadweni wasekhaya usave wine elimnandi egcineni. So let us apply the same formula here. Babu Dokotela, usho uthini muthi get lesithombe nendawonye sikwakhele ingidi yothando? Kunabantu njengoba siya ku February 14 abangeke bathola ama gift. But hayi ukuthi abathengi, athengiwa share emalokeni. Uzothi ngelunch uma sephuma la adlule lapha kula restaurant afika share gift yakhe ye Valentine. Ilapho ke sithi ngitholele ingidi, uthole isithombe lapho nindawonye. Sikwakhela into yokuthi nize nigugelana. Yeah. Hayi ukuthi kube khona ogula but ukuthi nje noze nigugelana. Siyabonga. Sure. Siyakhuluma Dokotela. Dokotela, kunabantu abafonela abantu befuna isikweletu. Baze bathi please confirm your ID number online. And it's a very irritating call. I don't want to lie. Yes. It's very irritating. Ubabu Dokotela today uthi xoshisa i-call center workers. Ongaloku ufonela kubangela isicefe. And banesicefe. Abanqene ukubasela isikweletu sako 2011. Hayi la muntu ufuna ungamhlophe mkhulu. Sure. Ufuna ungamhlophe, hayi ufuna ungamgqilazi. Number 1 ufuna asho ukuthi uba igama lakhe. Sure. Asho ukuthi uba igama lakhe. Uma eselishilo umusu usuyamgqilaza. Ungitholele upetrol. Ngifuna into esheshayo. Njengamanje izinto eziflammable angiyazi edlula upetrol. Tinas. Awukho flammable njengoba. Le nto is highly flammable. Utinas uzusondeze kakhulu but upetrol moke wathi nje Ziyakhala. Pick up ngokukhulu kusheshsha. Thola upetrol, uthele entweni ngathi isitsha, umuse uyawulayitha, umuse uthatha lo muthi lo. Ukhothe ukhwife la kupetrol. Uthi njengamanje ukuthi sibani nahlona egama lami, phinda ngifonela. Ngithi njengamanje nimvale nokukhuluma, angaphinda ngifonela. Uzovuka eneflu angazayizwa ngathi umphimbo ukhazulukile. But uyashisa. Yes. Bamnika ama strepsils angarespond. Bamnike lo angarespond. As a call center agent akekho permanent. I-leave yakhe limited to 7 days. Hlala 3 days ekhaya akuyake emsebenzini. Athi yabuyela kuthiwa akwazi ukukhuluma efonini. Kuthiwa abuyele ekhaya abuyele kudokotela. Ngalo ndlela bamreplace edeskini. Sometimes agcine se right. Kodwa asakwazi ukubuyela lapha yaphelile. Kunqola yodayisa. Awazenze into nje. Yeah. Babu Dokotela, usho uthini muthi ke abantu abaperfect noma banononke iskill ekhono lokuthakatha. Yo. Uze uthi Babu Dokotela yenza isitha sakhe ebusuku sindize. Perfect your skill. Sure. Yabona kunesifo esevitiligo. Lo muntu uyazi ukuthi akakufuni ngayo yonke indlela. Usezame ku-organization ngayo yonke indlela ukuthi akukhiphe. Nizoficana kwi-conference kodwa. Sure. Qikelela ukuthi uyambona kwi-conference. Ivese le iyapretendana. Ngesikhathi behlabana ngamahaki nawe bahlabe ngamahaki, but iba precise kuyena.
fika umxhawule fika umxhawule musi yamsondeza umuse umshaya ngehaki ngemuva umshayela emqaleni uthi mbamba uthi comrade ngejabula ukubona nawe uzopretenda njengaba nabanye yakwenza kodwa yena umxhawule umusi uhaga umuthi lo muntu within 3 weeks umqalo uzoluma ube nerash within 3 weeks isandla sakhe sizoluma athumethi yageza ngethawula ekseni abona kuvela amabala ama-10 staff uthi usuku umbala wonke umushintshe isikhumba sakhe abe 90 vitiligo sure yeah abe mhlophe ebusuku menza ukuthi andize perfect skill menza ukuthi andize ebusuku athi yazi ngiphuphe ngiseke ekhabo mangathi ekuhlatshiwe siyacanda senza ukuthi siyasenze njalo ekseni umuntu uvuka ekhathele uzoba late emsebenzini uzongarespond emsebenzini ngendlela ngoba usuke ngalele ubusuku bonke usuku umndiza lento uma siyakha sithatha ikhanda lapholi bese sithola ikhanda lempangele sithole uthekwane wonke ophelele kone ezokwazi ukuthi ndizi bese sithatha uxama ophelele lento siyayihlanganisa lento le bese siyakhela sithathe sibeke ethuleni siqambe igama sithi wena ususi bani yeah nazoke perfect skill uma uyinyanga perfect skill because abantu basidinga ukuthi siyenze lento odade nasakwazi ukuyenza siyabonga semakhulu Dokotela ngifisa sikhulume noba undemande Dokotela siza ukuthi usiphatheleni kona phela mase ngamtholi ngesimlinde hayi no ziningi indaba efanele sikhulume namhlanje Babu Dokotela babo isizwe ngicela ukukhulumisa nobaba uNdemande oseKin Ross eSekunda eMpumalanga Province. Okay, umkhulu ngeke ukhuluma naye. Yebo mkhulu, namhlanje sisenyangeni yesibili yonyaka. Asikakafika even part na inyanga kodwa usizo selivese selidlula amadoleni. Abantu baxaka into ezisima kodwa bayasebenza bahola inyanga nenyanga. Basahole kanye kulonyaka ngazusakaze bahole kunzima kakhulu ibawudala iphambili. Ema garage umudlulwe bakubiza o petrol attendant bethi ngena ngapha ukhona upetrol no diesel. Uthini kubantu kulenyanga mkhulu? Kulenyanga Babu Dokotela ngisemna kubo. Kuneno lebangayazi abantu ngoba sesikhathi baba nekwesaba abantu namkhulu. Ngoba abasathembi lutho. Lithi igama kimi njengamanje kulenyanga le umuntu mlaqakekile angafika undemande endaweni yaseKingros. Uzomsiza noma mhlawumbe ngoba unesikoloto noma udinga indaba afunako ukuthi kumphumelelise la ekhaya kukhona fayithola into efunako. Yebo mkhulu. Ngohlona kwazo. Yebo kahle. Yebo. Umuntu umethu uyeza kuwena ulindele ukuthi afike nini ngoba mhlawumbe uthi mhlawumbe usesontweni noma ushayela itekisi noma ushayela iveni emaplazini kwenzekani iluphi usuku ongabazi usiza ngalabantu? Siyalapha kakhulu. Sibhizi kakhulu nje namanje nje ngibhizi kakhulu nabantu la ngaphandle bagcwele. Sibhizi kakhulu siyasebenza. Kodwa ke umuntu bafuna into leserious kumele abhuke. Angifuni umuntu ozokhamba azongidlalisa la. Ngifuna umuntu ofuna into leserious uzokwazi ukumattend, amafuna into ephilayo leserious uzokwazi ukumattend, into ezokwazi kumphilisa. Yebo mkhulu. Osinike inamba mkhulu abangakuthola kuyona ukuthi mhlawumbe una iPhone noma umakhelwane ke enisazwana naye uma usenza iphone yakhe. Cha ikhona inamba lakhe mkhulu esisebenzisako. Noma umuntu angaqhama ophethe ucash la ekhaya ukhona umshini ekwazi ukuswipe la ekhaya. Uyakwazi ukuthi umswipeise. Samswipeisa mkhulu uma aqhama ucash samswipeisa ekhaya. Lena ifuna ayithole. Yebo mkhulu. Inamba ithi 072 88 74 114 endawo laseSekunda eKingros station 21. Yebo mkhulu, ubaba uMatsheke, ubaba uMakamu, ubaba uNkosi, wena uzwana nenyanga ezidume kangaka, ubaba uMalele, uyini nabo wenzani kubona ufunani kwezo nyanga? Mkhulu labantu abaphethe izinto zokuphila nje ngenxa yabo. La ngifuna izinto nami ngiphatha imali, angiphathe makinati ngiphatha imali ngoba ngisuke ngijulile ngifuna ngifishe imali phansi ngithathe ngifuna ngabuso zabantu. Kugogo elebuwa homo ehamafefe wabonakala khona ku navigator wawufunani khona? Ziyaphuma indaba manje. Mkhulu
Umkhulu uMabalengwe uthi ukwazi usasebenzela eGoli kuphi nendawo bukuphi nendawo cha indoda lingazi kakhulu leyo bese Ivory Park ethembisa khona ngisho khona ema-13 hayi siyabonga ngoba wamuwaziwa inyanga ezinkulu kangaka kusho ukuthi uyinyanga uyangazi indoda le mkhulu yebo mkhulu hayi siyabonga kakhulu sinike inamba yakho ke mkhulu njengoba kuvela ukuthi even inyanga oMabalengwe ngabakwazi thini inamba yakho kehle 072 88 74 Siyabonga kakhulu obonga Babu Dokotela babo Sizwe ubaba ojabulile sengiyikhulumile indawo ukuthi ngishisala kwazi lesi sinebele lodwa sise libwakhomo ubuya kusona kunjalo mkhulu okay sizokhuluma kahle siyathobeka yabonga yawuhamba mhlaba hayi kulungile asile kundimanda Babu Dokotela sikhula Dokotela kwazi ukuthi iqashwa ngamatende abanye ama-fridge la mobile fridge awukhwana enkapani ethiwa okhahaya but 2023 waqhamuka Babu Dokotela uthi grow your stick on higher hey yabona manje ya angiveze lento lena sizinyanga ku 21 century sure we have to upgrade intellectual yethu ngoba sinento esibiza thina sonke siba lapha besinto sibiza ukuthi indigenous knowledge of medicine asifundelanga lo it is an indigenous knowledge of herbal medicine lokho ufuna sikukhuliseke kufike la ekutheni ngifuna ukulapha ukusiza abantu abathi Babu Dokotela ipipi lami lincane ngicela into ukulikhulisa Babu Dokotela ngiyihlazo emantombazaneni ngiyihlazo nakwezinye insizwa intombazane imihlukene nami ishe lodwa igama ngiphinde ngiyifonele ithi wemdunga afuna ngikhulume emva lo mase ngivala ifoni oba ngiyazi ukuthi umithi engafuna ngikhulume kusho ukuthi usethinta uzipho wami it's most embarrassing thing kumuntu wesilisa ukuthi abe nogwayo omncane ngalo ndlela I took a decision engayisoli ngayo ngithi mina woza no 5000 rand unginike u5000 bese ngikunike u2.5 back kusho ukuthi kuzosala u2.5 uzolikhumula ibhloko libeke la uyeke lokuphapho nakho mase ke silikhumele anda siyibeke la kusale ugwaye nenekhwama sithathe induku lokuba umuthi lenginika wona le nduku lesiyikale ukuthi uma uvukela ugwaye wakho ugcinaphi wena ozosho ukuthi ugcina mase sithi mina ufuna ngugcinisephi wena uzosho ukuthi ugcina mase la ugcina khona mase siyawuncinza kumuntu sithatha isaha siyinqumekele induku sithi ya uneshow ukuthi ufuna ibe ngaka athi umuntu kuneshow mase sithi mina shi imali yami lana ke hamba ke ubuye usuzolanda lo muthi uma usubuya usuzolanda awuphathe imali uyawuthatha lo muthi ufake ku2 liter umuthi ufaka amanzi ku2 liter 3 days le nduku ihlala lapha phakathi ku2 liter wamanzi njalo ekseni uyageza uyaqeda insipho umuthi uyathatha ugwayilo uyawugeza ngalamanzi uyawugeza ngeke ugeze ukuthi uyawugeza phinde futhi u2 liter wakho ugcwalise nentambama wenza kanjalo for 2 weeks full sure after 2 weeks ngibuyisela induku yami ungibuyisela imali lebe ebengithe iphinda nayo emuva buyisa konke nenduku yami uma ungasayibuyisi ngeke ngikufonele futhi kodwa izoqhubeka ikhule ngoba mase uma usuyibuyisa ufuna ukunika umuthi engizokuphuzisa wona ngiyikhiye ukuthi lo size ke sokuyona akasadluleke kuwona kodwa uma ungasabuyi ngizoyiyeka ikhuleke manje ikhuleke ibe ubhatataka manje ikhuleke anginamsebenzi nalonto vese then la njengoba sisho kanjalo nje senzela ukuthi wazi ukuthi uma usubuye ufuna ukubuya nalemali angithe phinda nayo imo unganginiki yonke I'm not broke unganginiki yonke le nduku lena ngizokwazi ukuyinika omunye umuntu because abantu abafuna usize abafanayo and angifuni umuntu ozozodlala mina hayi ngifuna ibe u30 cm no ngifuna ukudlala ngifuna umuntu abe serious as much as I am serious ngoba we travel we take risks in order to make the research and lento ngiyinikwe kahle umuntu engihlale naye phansi umkhuluma cheke wangifundisa wathi nansi lento Dokotela siyitshalile legcekeni saya kuyona ngayibukisisa hlathi mina lento mina angiyazi lento le yini lento omkhulu wathi yona ke lento le kwaZulu alinayo sayithatha lento sayiqoba ngabuya nayo ukuthi ngoba ngifuna ukuthi umuntu okhubazeke ngale nduku le simsize but there is a catch umuntu emsimsizayo oneminyaka o15 kugcina ku35
labo according to my lecture kuyashesha kubona. But anyone who's above 35 to 50 years, i-organ isuke isi-exhaustile, ama-muscle amaningi asuke eseku-aging process. Qedile ukukhula. Yes, ngalo ndlela ke cannot give guarantee kubantu abanjalo. Kenze ukuthi ungabi uthi Babu Dokotela uthe manje usuthi no, I'm not rushing for your money, but ngifuna anyone who's 15 years uyaphezulu ngoba lento okusoka usumdala iyakhubaza vese ingane kuyenzeka bayisoka entabeni kanti bazogeja imisi iyakhubazeka. Ngalo ndlela ke mzali ilethe ingane yakho uze nayo ngiyibone, angizokwazi ukukuposela. Fika na ngoba angifuni ungishuthela izotho zakho zomzimba. Ngifuna ufike la ngisibone mina. Mase ngisho ukuthi lento soyikhuliseka ibe ngaka. Simple as that. Babu Dokotela uthi sikhulisa induku ngomuthi oqashiswayo. Siyabonga. Awudayisi lo muthi. No, awudayisi. Ayike, asibonga kakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela, asilungise spelling egoli uzoba khona. Sure. Egoli uzoba khona, uzobe u8000 but kuzobe kunezizathu. Kuzobe kunezizathu ukuthi ube ule mali leso zathu zosizomuso ufikile. Sure. Siyabonga. Asibonga kakhulu Dokotela. Dokotela asikhulumeke manje nosoma business bafuna ukwazi ngofood shell. Abantu abasebusinessini. Kunokudla okufuna ukutolerate ukuthi it's not for you. Sure. Ama-caviar, amaqanda ka-fish, they're very expensive. Amaqanda ka-fish. Right. They are very expensive. Hamba uye China, uzofika udle khona igolide, soft gold. Last time I checked up, 1 spoon of soft gold, that time, it was like 15 years ago, it was seated at 80,000. 1 spoon. 1 spoon of, in US dollars. What does it do in your body? It's very good for your liver. Okay. Yes, very good for your liver. Very good, very good. Because gold, sometimes they burn it and put it into a colloidized gold. Because you got silver that is colloidized silver, colloidized gold as well. Now, you got an opportunity to eat gold. You got an opportunity, because gold is like ubumba. Oh, yes. Gold is like gold, you can eat amaqanda ka-fish, you can eat prawns. Engisho ukuthi uma ukuthi ufuna uyazi diet njengamanje ngikhuluma umuntu othi lo muthi uyawufuna udana ibhizinisi, it's not for you. Sure. It's for abantu bamabhizinisi. Kunezinto ezenzelwa abantu bamabhizinisi, kunezinto ezenzelwa abantu asuke be-general. Ngifuna sithole ugobolondo lo-food. Mese sihamba nawe, hayi wedwa. Uhamba nami, ngifike lapha ngikuvusele into ethuneni. Sithathe inhlabathi, siyifake kulelo gobolondo leli. Le gobolondo noma usulibeka amashumi abe u7. Elinye ishumi excluding lo 7, elinye ishumi uzolishiya lapha ethuneni. Mase siyakhuluma nje sikhuluma sesithatha lento le. Mufika lapha esitolo, lento uyifaka amafutha opiyano. Uthi umkhovu lomhlophe onehlelo lodwa. Ufaka amafutha omkhovu omhlophe upiyano, mase uzongifakela nalomuthi engizokunika wona. Lento kukhuluma nayo. Emva kwaloko usuyayigqiba ke lesitolo. Uma unesalon noma irestaurant uyayithatha lento uyibeka lapha phezulu, uma usufika ubeka ukhamba noma ivazi endle. Uma uthi unesonto ubeka amavazi ngapha la amahla nembala, musa lento uyifaka phakathi. Into yokusebenza. Then okuye nokunye ubusucha kodwa lento iqondene nabantu bamabhizinisi ngoba ngezothi abantu ba-understand ukuthi we are not the same. We don't eat diet yomunye umuntu. And laba bamabhizinisi lento ibenzela umsebenzi ukuthi uphakame kakhulu. And then into enhle ngayo ayikho into azoloke inika yona kuthiwa iyadla ayidli cha. Into umuntu onebhizinisi usuke ethi Babu Dokotela and then sengayithatha lento uzothi ithatha ngoba mina ngizokunikezela. Kodwa uzohlala ke la eThekwini sikulungiselele yonke ngendlela into right. Akuyonto ethene kuposele nje. Kwangifuna ube nebusiness, ube nesense, ungitshela ukuthi wenzani ebusiness yakho. Why ucabanga lento? And unawe imali engaka? Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Khona umbhalo wathi your cup will determine your capacity in the pool of intelligence or philosophy. Sikhuluma noBabu Dokotela ke la our University of Life. Babu Dokotela, tshela abantu ngezingcabo uzifele. Benjalo nje. Ubatshele benjalo bayizole bona. Babu Dokotela babu sizo mfana omhlenje ekhehla lomlungu. Kunabantu manje wena as a taxi driver awukwazanga ukuye emhlanganweni. Due to medical condition, ushukela wakho ubungakuvumela ukuthi ubungakwazi ushukuma. Yeah. Kuthatha isinqumo ngawe ukuthi vese bayazi ukuthi ingane ungezanga emhlanganweni. Kunabantu kwenhlangano zepolitiki
kuthatha isinqumo ngakuthi uma ufike ku-conference this what must happen kufuneka sikugcabe kuze ukuthi lo muntu okuplanelayo the time and the date athi kuzokwenza kufuna kwenzeke kuyena lo usuke nasuke eplana uzifele uzozifela yena anything asuke iplanile as long enesenesikhathi ezosenza ngayo nosuku le nto isuke izivese izokwenzeka kuyena phambane komisho yes kusuke izokwenzeka wena usungabulalanga umuntu siyazifaka nje lengcabo lezi bese siyakudedela kodwa anyone who's plotting your death kuhamba yena usale wena uqhubeka uphile ngoba asisho ukuthi hamba ubulala abantu uyofika uthini ngosuku ngomhla kuphela uthi ngoba babenzeni ungafana abantu mina ngine quantum ngilesha kuyona wena una quantum yabo futhi usathi umusha umuntu ube nonembeza mina sesibashathina singabona namba kusathi ngashaya umunye eduzana ukucisha lona lokho bangesicefe engisho ukuthi lo mase kufaka le ngcabo lezi believe you me sikufaka zona ngo10,000 asinanda noma ngafa abantu abangaki ngoba as long beplot ukubulala you are better alive than dead. Babu Dokotela babe sizibojabulile ingcabo uzifele sikufaka zona ngo10,000 siyabonga. Asibonga kakhulu Babu Dokotela sifike emaphatsheni kwahlelo namhlanje amaXhosa athi akube cosi kube le siyabonga kakhulu. Usuhlupheka isikhathi eside izinto zakho ayihlangani usubuye ukuyothwala isigubha sisebenzi uBabu Dokotela uzokuvulela inhlanhla zakho ube nemali 063 689 8922 noma 082 459 1816 uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha.